Mbukelo ke TV ibhele emide ke sikubingelele lapho ngasekhaya manje sihambele la kwaXulu kweNhlungwan sinesizwa ke la sinabo abantu singayo ke namhlanje iyashatelwa sivelele ngendlela eyisimanga ke mfowethu baba asikubingelele sikwamukele la kwiKheshane TV. Ukhulume nje ukuthi uphakamisize nje kuze awuzisho nokubani wakabani kwenzakalani kuwe namhlanje. Ngumzwendoda mina wakwaXulu. Ukhaxa kangena ebhoksini. Yebo. Zizwa ngijabulele indlela engingayazi namhlanje. Yini ekujabulisile namhlanje? Ngijabulisa ukubona ngiphumelela nami njengabanye abaphumelele. Awutshele nje umlele ngasekhaya lapho kwenzakalani mbukela sikhathi kwenzakalani namhlanje uzokwenzakala namhlanje ubani wakabani kanye kwenzakalani awuxoxa isitori nje. Hey. Angazi noma kuyiqiniso kodwa ngizwa kuthiwa ngiyagana namhlanje. Angaboni kahle mhlambe ngisazobona. Ngoba siyabona abantu bayaphithizela nabasemzini wasebefikile. Mhlawumbe uthi ugana kwabani ubani oganayo? Hayi ngingano sebembathe. Usuka kuphi umshado? Usuka kwaMagayike. Okay. Kulungile mhlambe nje awuyibongela usuze la fika lo suku baningi abalendile alifike ngenxa yengqinamba sazi nabe zikhona ingqinamba odlule kuzona kodwa ukwazi ukudlubulondela wazi wafika la ukho mhlambe kuyibongela nje lithuba selifike nje manje. Hayi ngibonga kakhulu futhi ngiswela amandla okubonga ngoba vele ngangingazi ukuthi kuze kube nje namhlanje njengoba kunje sengibona abantu behlangene ngami bengaka siwazi ukuhlalisa abantu nawe usuyinkosi induna. Hawu ngiyabona nami sengikhulile sengiyindoda kodwa uthini ngathi ke sivelele ke manje wena ke esikaliwe vele ngiphumile bafana. Phumile kuthini? Yebo. Ngabe kulungile asibonga kakhulu nje sikubongela futhi ngalo suku sethela afika namhlanje. Sethe uMankulu uzomphatha ngendlela ke eyisimanga umphathe njengeqanda. Hawu ngibonga kakhulu nami. Siyathokoza kakhulu. Siyabonga. Yasibonga kakhulu ke emlaleki lapho ngasekhaya nomukeli ngasekhaya yona ke insizwa le osigaye ke ogana namhlanje ngoba sivelele nje besivelele ngaganja ngoba sekonakele kakhulu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi asepasona.